Ukela kwi-channel udaba Facebook Bobo umfana wePiki sike sabona ke le topic ikhulunywa emagroupini nakumanye ama-page ke sisithi nathi la asikhulumeni ngalo lo daba lika Bobo umfana wePiki. Uthi ke uBobo bafowethu nonke enikhonze umculo enginenzela wona. Ngithi ngokukhulu ukuzithoba nangokuhlonipha angixolise kini ngalesi sinqumo engisithathayo. Ngicabanga kungawukhiphi umsebenzi wenu kulonyaka. Ngenxa yezimo ezingixakile ziningi kakhulu phambi kwami. Ngeke ngakwazi ukuzidalula la estudio bese ngiqedile ukucula sengiphikwa izimo-ke. Belungu bami kodwa masisaphila sisazoba ndawonye nangeminye iminyaka. Usho njalo uBobo umfana wePiki umfoka Mhlongo-ke lo right. Ngiyakhumbula ukuthi uBobo wakhipha i-album laphana kunengoma ehamba kakhulu laphana yashaya imiliyoni fast leyo ngoma leyo kwase kubonakala ukuthi hayi shuthi izinto ezihamba kahle-ke. Waseyathola nama-gigs imicimbi emva kwalokho bayiphusha naku-Facebook abantu abaningi bayizwa nje ukuthi hayi i-right. Wasekuphinde kuyathuleka futhi asazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa-ke bafowethu ikhona inkinga kumele siyivume ukuthi ikhona lapha endaweni yamaskandi. Asazi kuhamba kanjani, asazi ukuthi indaba-ke ikuphi. Thema sesibheka ukuthi abantu kule post kaBobo bathini udondolo kaGogo Mam Wheels uthini inxeba lento alihlekwa nami ngiyazabalaza ekhaya bonke babheke mina yobuye kulunge nje manje. Usithabile Madide sithabisile uthi why singamdonetheli bakithi ama-R10 to support him because we did not know the problem so that he can solve. Esiyaqhubeka laphana-ke i-comment angazi phela kuphi kusalenze manje ukuthi shuthi indlala yodwa-ke kulonyaka ukukhuleka emzini yabantu angifuni isitalo. Uyani ingane zami nizodla okudliwa yimi. Sobekezela mfowethu asidlule ini izimo sixaxa sibani sheke ukuthi sothini impilo mfowethu iyazilawula inqobo nje uma uphila. Mina ngihlezi ngikuseka mfowethu umculo wakho uyangiphilisa ngizoqhubeka ngidlale lo okhona ngaba nawo ushaya khona uphile nje. Before ke uBobo akabhalele ipost ke izolo kunenye ke ipost akayibhala ke ngeyi-16 kaJulayi yayithi ipost bafowethu no dad nonke eningikhonzile fanele engabe senemukele seniphila nakho ukuthi emcimbini eminingi angibibikho. Niyeke ukungibuza ngompucuzeko ukuthi ngizobe ngikhona yini. Niyeke ukungibuza ngodandi July ukuthi ngobe ngikhona yini. Uma nje ungibona ngingekho epostini ngisuke ngingekho kuleyo nto leyo. Fundani ukungeseka kakhulu ngokudlala umculo wami online. Lapho-ke ngizoya lapho enifisa ukungibona khona. Hhayi nisole imicimbi yabantu. Mina impopolo yami ilele kini uqobo. Namuhla ngigcina ngci ukukhuluma ngamagama emicimbi yabantu uma ngingaqashiwe kuyo. Nansi-ke le post-ke le elandelwa ile ukuthi na uzobe ukukhipha-ke umsebenzi. Abantu abazi-ke so ikhuluma lento siyiveze njengoba injalo. Bafethu kunzima ukusebenzela into engayindawo. Niyazi nani ukuthi uyazama into empilweni ukuthi uyaphusha ubode akuphusheki. Ngeke nibona abanye abaculi baneminyaka eminingi umuntu kodwa usaregadwa as ivukana noma senesikhathi eside endimeni kodwa kubona ukuthi akukhuleki kahle. Noma omunye sengenile engathi uyalifaka unyawo liwalo after 6 months kuthuleke kuphela unyaka 2 years engabonakali acashe. So lento iyadida kakhulu nanokuthi yena umuntu imqedela ini amandla-ke nomfutho confidence ukuthi aye phambili. Nawe nje umuntu mangathi uzama something bese ufuna ukukhulisa nje into zakho zaka-social media nawe uthi uzama i-content ingakusebenzeli nawe ugcina ukhathala because isikhathi sakho idatha lakho yonke lento uma uyenza ifoni le oyithengile kumele ibe right kodwa konke lokho akusebenzeli ngokuphatha kwakho. Manje uBobo kunesikhathi eside bese endaweni yamaskandi-ke if izinto manje ayifuni ukuqhuma kahle ayifuni ukukhanya ngendlela okumele seziyakhanya ngayo lokho vele kuzomqeda ini-ke amandla. Kodwa usaqhubeka-ke uyagcizela ukuthi abantu abadlala umculo wakhe online emcimbini abangamboni kuyo ababokwazi ukuthi akekho lapha and futhi bengalokhu bebuza because kube engaqashiwe vele. Nidlaleni online nimphushe lokho kuyomenza ukuthi aphuphuke agcine-ke esebonakala ngeminye imicimbi ngokuthi niyawudlala umculo wakhe online ingoma zakhe ziyatrenda ziyi-rotation khona laphana kuphi online. Sibamba lapho-ke ividiyo yethu lokho sifuna ukuveza ngoBobo umfana wePiki kodwa asikho kahle ngabaculi bakithi ikhona into inkinga bafowethu. Kodwa-ke nabaculi sebebabaningi kakhulu futhi uqamba amanga nabafika ngemuva nabo bacula izinto ey'funwa le genge yamanje le genge esencane abantu besimame. Yabona nje
iyaphithizela. Injalo-ke industry. Uma ilokhu ikhula industry, kwanda abantu bengabibikho abaphumayo, lokhu nanda nonke izogcina ibaningi entweni engathi because imicimbi yona as much as iminingi kodwa sekebona ukuthi ayiminingi ngaleyo ndlela, ayeke inimumathe nonke. So vele ngeke bonke abantu bacule ngenzeka ukuthi lokho kumele sikwamukele, sikuvuma ukuthi iqiniso leli elimsulwa. But-ke la besikhuluma ngoba kufanele umuntu osenesikhathi eside endimeni, more than 20 years lokho eyibambile. So kumele nibeke i-respect eduze egameni likaBobo Mfana wePipi. Ngisalahle.